Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibani ngiyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa kuba siphinde futhi namhlanje sikwazi ukuhlangana sikhulume ngezwi lakhe. Ake singene-ke kule nkonzo yanamhlanje ikuMathewu chapter 5 verse 10. Sisekuye uMatthew chapter 5 verse 10. Bese sisuka kuye-ke siya lapha kuPetro wokuqala. Kufundeka kanje: babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Masiguqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba, egameni likaJesu ngiyacela ubusise le nkonzo. Ngiyacela ubusise izwi lakhe selifundiwe. Ngiyacela Nkosi ubonakalise amandla akho, uzikhazimulise, ngoba akekho uNkulunkulu onjengawe nofana nawe. Sithobile, siguqile, siphambi kobuso bakho. Ngenelela-ke Nkosi, ngenelela Moya Ongcwele, ngenelela Dwala laphakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bafowethu, siyamdumisa, akekho njengaye. Sikhumbuzane-ke namhlanje siyadinga ukuthumela ama-messages ayozathunyelwa ngomsombuluko. Ngiyafisa ukubona i-weekend eyodwa nje, eyodwa okungenani, la kungekho khona umuntu onenkani ozothumela kungathunyelwa. Athumele yena kodwa kube kumisiwe. Njalo nje kukhona ofanele bakhuzwe, njalo nje kukhona ofanele bakhunjuzwe. Khumbula nanti izwi Jeremiah 48 verse 10. Uqala ekusiwe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Ukunganaki. Uzilandela nje isiqalekiso seyihlalele ngokunganaki. Uqala ekusiwe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Jeremiah 48 verse 10. Liqhubeke lithi, naye ogodla inkemba yakhe egazini makaqalekiswe. So-ke kukwena uyikhethela isiqalekiso noma ukhetha ukulalela. Kunjalo nje ekhaya lezwi, sidina ngoLwesine sesiyoze sithumele ngomsombuluko. Siyambonga kuNkulunkulu. Ngiyacela nabefundisi, ngiyacela abefundisi baqale uma bengakaqali. Laba sebeqalile baqhubeke. Sireporta kwi-app manje. So uma ureporta kwi-app, ungayiripotela kwi-app ngesonto, uzireportele kwi-app Monday. Kodwa uma sekureporta kwi-app nje, izogcina isivalwa i-app, akho umuntu ozoreporta Tuesday. Unikeziwe u-2 days wokureporta kwi-app, i-report yebandla. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sizokhumbula futhi ukuthi ngokugcinwa inkosi siqala umkhosi ka-10 days ozoqala ngomsombuluko, umkhosi ka-10 days. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asigcine siza la enkonzweni zikaJuly conference. uNkulunkulu asigcine sibuyele emakhaya. uNkulunkulu asigcinele amakhaya ethu. Sicela ubukhona bukaNkulunkulu enkonzweni ngomoya wakho ingcwele abe phakathi kwethu. Ilokho esikukhulekelayo. Mhlambe mangiphawule lokhu. Kukhona abantu abafaka ama-emoji, bakhishwa, bancengelwa, babuyiselwa, sebephinde bawafaka. Ngicela bangazikhathazi. Umuntu nje osefake i-emoji okwesibili angazikhathazi. Nawe futhi ungazikhathazi lokhu umcelela. Usungamsiza nje umthumelele wena. Umsebenzi onzima kabi umuntu uma efake i-emoji. So ngiyacela kahlehle mangitshela iqiniso. Inkosi uJesu ithe ngingabe ngisababuyisa abantu abafaka ama-emoji. Ngokunizwela nokunithanda ngiyanibuyisela. Ngokunizwela nokunithanda, kodwa kuwumsebenzi. Angiphathi koseyifake kabili abesebuyela ayakakhohlwe nje. Khona-ke abanenkani abazama ungena ngelink. Ngeke ungene ngelink ngoba ngiyakubona mina. Ngoba ngesikhathi ngikukhipha
ngibhalile ngathi left and removed. So igama lakho lilandelwa u-left no-removed. So mawuzama ukubuya kuqhamuka u-left and removed kuqala lingakaveli igama lakho, bese ngiye-rejecta ilink yakho. Hhayi-ke angidlulela lento izosithithela isikhathi nje, iyahluphe kasathane. Abantu bavuma ukusetshenziswa usathane bafaka ama-emojis. Qaphela iminwe yakho. Ngoba ngeke ukusize lokhu uvumana nesono esodwa, uyaxolisa. Ngcono uvele ungabibikho ekhaya lezwi, ubuze ubuhlungu bokungabibikho, ucela abantu bakuthumelele iy'nkonzo, bese ungawafaka ama-emojis ukuze ungene ezulwini. Ngoba ama-emojis azokukhipha ezulwini. Asifundeke uverse 10, siyamphinda simfundile singakhuleki. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Izolo-ke sigcine siqala lapha ku-17, ku-1 Peter chapter 4. Uthi ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Sekuyisikhathi ubuwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Yindaba kufanele kuqala endlini kaNkulunkulu, ngoba kunemininingwane eminingi okwendlu kaNkulunkulu. Ziningi izinto esihlulelwa ngazo endlini kaNkulunkulu. Kanti ngaphandle kwendlu kaNkulunkulu uhlulelwa ngesono sakhe esisodwa kuphele kanjalo. Mawumbulali, umdlwenguli, weba, ugqekeza, unomona, unolaka, kuvele kudonse esisodwa nje isono kule nqwaba le, and you are condemned. Sekuphelile njalo. Esisodwa nje isono, then you are condemned. Uzulokhu ubalelwa yonke inyaka le. Wenze ukuthi, esisodwa nje esanele ukuphonsa esihogweni. Manje umntwana kaNkulunkulu ngokwakhe yena uphila impilo engcwele. So-ke ukuhlulelwa kwabantwana bakaNkulunkulu takes time. Asizuhlulelwa ngosuku lokwahlulelwa thina. Sizobonakaliswa phambi kwesihlalo sikaKristu. UKristu thina ozosihlulela, ngoba uzobe eqonde ukusinikeza umvuzo wethu. So bese kuyatholakala wena ukuthi uyathembisa ungafezi. Yabona lonto lethi incane ayinakekile. Bese kuyatholakala wena ukuthi umuntu othanda ukuthi ngaze ngafa ukushisa ubuphila. Uyayibona lonto le? Awufebi, awubulali, awuphingi, awebi, kodwa ulimi lwakho lujika nje kancane. Ingafa amakhazi, nokusebusika nje ingafa amakhazi abafowethu. Sukhuluma iphutha ngoba ufile. So uma ukwahlulela-ke koqala endlini kaNkulunkulu, lisho njalo-ke lelizwi. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kuthina, kuyokuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Uma kwalahlwa iy'ngelosi, bantu basezulwini, ngingayeka kanjani mina ukulahlwa ngingowasemhlabeni na? Ngizama ukuchaza leli vesi. So kuzokusiza-ke mntakababa ukuqaphela lokho esithi izona ey'ncane. Ngoba sikho esincane umuntu uyaya ngangesono esingakanani esihogweni. Ukuthukuthela. Uthukuthelele ngaphakathi. Khuluma izinto ezikhuluma ngaphakathi kumuntu. Angazizwa yena kanti niyazwana nomngani wakho, kanti wena usumhlebile enhlizweni yakho. Kuhleba ngenhliziyo. Umoya ukhuluma nomphefumulo. Ayithi uyakhumbula siphuma kulelo zwi la uDavide umoya wakhe wakhuluma nomphefumulo wathi mbonga uJehova mphefumulo wami. Kwakukhuluma umoya ukhuluma nomphefumulo. So wena owakho umoya uxoxani nawe. Uxoxani nomphefumulo wakho. Izo zonke izinto esohlulelwa ngazo lezo. Imizindlo yakho zindlani, ucabangani. Sisazohlulelwa ngalezo zinto. So-ke uma-ke ukuhlulela kuthathela kithi,
Kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? That is a question and it has to be answered. So ke okwethu kwahlulela kujulile. Okwethu kwahlulela kuqala kithina. Ukuze sihamba siyohlulela izwe sibe sesiphasile phambi kwesihlalo sokwahlulela senkosi uJesu. Ake sikubukeke lokho ukuthi kuqhamukaphi ngoba kukhona ezwini lenkosi. Kuyavela ezwini lenkosi. Ake siqale la ngokwakha phezu kweseke Okay? Ngingakayi kwakheni phezu kwesisekelo. Ake ngiphuthume lento engikhuluma ngayo. Ngidonke kusemqoka. Abasekorinte besibili chapter 5. Isihloko phezulu sithi ukulangazelela ikhala sezulwini. Hlamba ngiqale kuverse 6, kodwa ngiqonde kuverse 10. Ngichaza ukuthi thina abazalwane ukwahlulela kuqala kuthina kusazoma kithi. Uthi uverse 6 ngakho simi isibindi ngesikhathi sonke. Sazi ukuthi nxa ikhaya lethu lisesemzimbeni sahlukene nekhaya lisenkosini. Verse 7. Ngokuba sihamba ngokholo asihambi ngokubona. Verse number 8. Simi isibindi singathanda kakhulu kwahlukana nekhaya lisemzimbeni sihlale ekhaya lisenkosini. Ngalokho futhi noma sisekhaya noma sahlukene nalo sihlose ukuba sibe ngabathandeka kuye. Verse 10. Ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze lo nalo yamukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni noma okuhle noma okubi. Kukhulunywa ngabazalwane la. Akukhulunywa ngokwahlulelwa kokugcina esikuthola kwisambulo chapter 20. No. Thina sonke njengabazalwane simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Isihlalo sokwahlulela sikaKristu asinazi incwadi. Isihlalo sokwahlulela sikaKristu akuvulwa incwadi ayikho neyokuphila. Kodwa kuzobe kuzonikwa yilo naloyo sebenzela uNkulunkulu ngokwemisebenzi yakhe. Bese kuba khona ke abangenzanga kahle umsebenzi kaNkulunkulu. Ilabo-ke okuthiwa benze okubi okukhulunywa ngabo makuthiwa uverse 10 eseyophela ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilo naloyo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni noma okuhle noma okubi sizobe siyokwamukelwa siyokwamukela siyothola umvuzo. uPaul ukhulumile ngayo lento lapha kwabase Thessalonika uma ngaphazama kwabase Thessalonika umpostoli Paul ukhulumile ngalento lapho evalelisa khona ethi yena useyanikelwa kubona base Thessalonika. Ngizothola manje. Okay, uTimotheo wesibili. Ngiyaxolisa. Timotheo wesibili chapter 4. Uma sifunda uverse 6, 7 and 8 kakhulu 8 engifuna ukuya kuyena. Uthi uverse 6 ngokuba mina sengiyanikelwa nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile ukulokuhle. Ngiqedile ibanga ngigcinile ukholo. Sengibekela umqhele wokulunga. Yezwa ke eyakungipha wona ngalolu suku inkosi umahluleli olungileyo kungemi ngedwa kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. So ileso sikhathi kokuthiwa sonke sizobonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze senze njani samukele imiqhele yethu. Ilapho ke la bonke abakholwayo bezobonakaliswa. Ngcono silibalele igama lokwahlulela babonakaliswe kodwa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze ke banikeze uthi uPaul ngamukela umqhele wami nalabo abathandile ukubonakala kwayo. Onjani uthanda ukubonakala kwenkosi? Ilo phila impilo engcwele,
ilo olinde inkosi. Akhumbula uJesu ekhuluma ngey'ntombi eziyishumi. Uthi zalinda umyeni ezofika, zozela zalala. Kwathiwa nangumyeni sefikile, zavuka, ezinye zathi zikhanyisa ibani zangavutha, ezinye zakhanyisa ibani zavutha. Ezakhanyisa ibani zavutha zazinamafutha, ilezo ezathanda ukufika komyeni wazo, kodwa lezi ezinye azithandanga. Uthi-ke uPawulu, sengibekela umqhele wokulunga eyakungipha wona ngalolo suku inkosi, umahluleli olungileyo, kungeyimi ngedwa, kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. Uthandile yena ukubonakala kwayo. Mawuthanda-ke yenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Sho njalo uPetro wesibili, yenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Petro wesibili chapter 1 verse 10. Ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. So umuntu othanda ukubonakala kwenkosi uJesu wenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakhe. Umuntu ofuna ukubonakala kwenkosi uJesu okuthandile, ngoba uyazi ukuthi uxolo uzothola umqhele wokulunga. Akhuluma ngawo uPawulu athi inkosi izongamukelisa umqhele nalabo, kungemi ngedwa, nalabo abathandile ukubonakala kwayo. Abathandile bayakhuthala, abathandile ababi ngamavila. Bayakhuthala, bakukhuthalele ukusebenzela uNkulunkulu, bakukhuthalele ukumveza uNkulunkulu eyinkosi yamakhosi, bakukhuthalele ukumveza uJesu ewumsindisi wempilo zabo, bekukhuthalele ukumveza uMoya oNgcwele engumholi ebaholela kulo lonke iqiniso. Wena uyakukhuthalela ukumphatha kahle uMoya oNgcwele? Uyakukhuthalela ukwenza ukubizwa kwakho kuqiniseke? Ubonakala ngokuthi uyazihlambulula. 1 John chapter 3 verse 3, bonke abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena ehlambulukile. So uma-ke wena uzihlambulula, wenza sure ukuthi ukubizwa nokukhetha kwakho kuyaqiniseka. Athi verse 11, ngokuba ngokwenza njalo niyophiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu, umbuso waphakade. So-ke siyophiwa ngokwengcebo ukungena ngoba sikhuthalele ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu. So-ke ize siphuma kulo-ke lapho verse 17, ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyokuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli na? Ukwahlulela amaqala endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu usuke edalula izinto ezifihlakeleyo ezikhona ebandleni lakhe, usuke ezikhipha. Sekuyisikhathi. Yabona ngesikhathi uAnaniya noSafira befihlile, uPetro ebadalula befa, ileyo nto-ke sekuyisikhathi. So ukuhlulela kwakhe, sizohlulelwa ngoba simphambi kwesihlalo noma sizokwahlulelwa ngoba sidalulwa. Bazodalulwa abantu abaqambela inkosi uJesu amanga. Bazodalulwa abantu abenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Bazodalulwa abantu abagodla inkemba yabo egazini, ngoba uNkulunkulu ngendodana yakhe uyalihlunga ibandla njengamanje. Sekuyisikhathi sokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. So maqala endlini kaNkulunkulu bazodaluleka abantu. Hawu, ubani sithi sihamba naye nje kanti uyilesbian? Hawu, ubani sithi umngani kabani nje kanti bayathandana bengabafana bobabili? Hawu, umfundisi othize kanti ujwayelene nabafana nje uyabanukubeza. Sekuyisikhathi salokho-ke manje sokuthi ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu, badalulwe bonke abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu bengeyibona. Yileso sikhathi-ke lesi
Lithi-ke kepha-ke uma kuthathela kithina kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Athi verse 18, uma olungileyo esindiswa kalukhuni uyakubonakalaphi ongamesaba uNkulunkulu noyisoni na? Ngoba olungileyo usindiswa kalukhuni. Akusebenzi ukuthi ukhulekele abantu ngegama likaJesu baphile. Akusebenzi ukuthi ukhulekele abantu uNkulunkulu waresponda ngoba ubenzele igama lakhe. Uthe uyalilinda izwi lakho kuba likwenze. Kodwa kuzobe sekuhlungwa bonke abathi inkosi inkosi bebe bengawufanele umbuso wezulu. Okhulunywe ngabo lapha kuMathewu chapter 7 verse 21. Uthi uJesu akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Iloyo owenza intando kaBaba. Iloyo olizwa lenze. Uyena ozongena embusweni kaNkulunkulu. Uyathanda ukungena embusweni kaNkulunkulu? Lizwi ulenze. Ngoba sekuyisikhathi sokubukwahlulela ukuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha-ke uma kuthathela kithini kuyoba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Uma olungileyo esindiswa kalukhuni uyakubonakalaphi ongamesaba noyisoni uNkulunkulu na? Ongamesaba uNkulunkulu noyisoni na? Uyobonakalaphi? Isikhathi lesibafowethu uma ubunesikhathi sokudlala, yeke ukudlala manje. Ukudlala akusafuneki. Ngoba thina sonke simele ukubonakaliswa. Uthi kumpostoli Paul kuTimotheyu wesibili chapter 4 verses, ngokuba mina sengiyanikelwa. Nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile verse 7 ukulokuhle. Ngiqedile ibanga ngigcinile ukholo. Uyowasho lawo mazwi wena mase kufika usuku lwakho. Uthi ukulwile ukulokuhle. Usho ukuthi uligcinile ibanga, uqedile ibanga, ugcinile ukholo. Abese-ke uverse 8 athi sengibekela umqhele wokulunga. Ebafowethu sibekele umqhele ezulwini. Kodwa uma uthandile ukubonakala kwakhe, ngoba abathandile bamlinda, bahlanza izingubo zabo egazini lewundlu ukuze kungabonakali ubuze babo. Abathandile bayakhuthala, bakhuthalela ukuziveza bethembekile, beliqondisa kahle izwi leqiniso. Abathandile benza intando kaNkulunkulu. Abathandile bayazigcina ngoba bathandile ukubonakala kwakhe. Abathandile baphatha izibane namafutha. Uthandile wena na? Mawuthandile ubekela umqhele, kodwa uthandi ngomlomo, uthanda ngezenzo, uyenza ukuze kubonakala ukuthi uthandile. Sengibekela umqhele wokulunga, yakungipha wona inkosi ngalolo suku, umahlulelo olungileyo, kungeyimi ngedwa kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. Iyo-ke lento esikhuluma ngayo la kwabaseKorinti, ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, ukuze lo nalo amukele njengalokho akwenzileyo, esesemzimbeni noma okuhle noma okubi. So sonke akulona usuku lokwahlulela. No, siyabonakaliswa. For all of us shall appear. We have to appear before the throne, before Christ's throne of judgment. Sifumele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela. Bese siyamukela imiqhele yethu njengokwenza kwethu. Kodwa uma ungenzanga kahle, ubizwa ngegama lakhe, ngeke usamukelwa, uzobe usuyalahlwa. Uma-ke kuqala kithi ukwahlulelwa, kuyokwenzakalani kwabangamlaleli uNkulunkulu na? Bakhona naphakathi kwethu singabazalwane abamlaleli uNkulunkulu. Bafaka ama-emoji ngenkani. Benza izinto okuthiwa zingenziwe ekhalezwe ngenkani. Bafaka ama-voice note over 3 minutes ngenkani. Kade betshelwa abezwa. Ziningi izinto ezikhulunywayo ekhalezi ukuthi ungazenzi, kodwa wena unenkani uyazenza. The day ubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, uyokwamukela njengalokhu kwenzile usesemzimbeni,
noma okuhle noma okubi. Kwangathi singasho njengoPawulu, sengibekelwe umqhele. Sengibekele umqhele inkosi yongipha wona. Ngoba sinemqhele sibekelwe. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele. uNkulunkulu akubusise. Ngicela ukuthandaza. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga, siyakudumisa. Ngiyacela uwenze umsebenzi kulona loyo azibheke abuke ukuthi yena uyathanda ukubonakala kwakho. Uma ekuthanda ukukhuthalele nokwenza qiniseka ukubizwa kanye nokukhethwa kwakhe. Siyabonga Nkosi. Busisa kube yilona loyo lalele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Baba uNsibande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.